Dude. Inkinga ngimthanda nobathathu. Yazi uma singabambisana ngami lento ngenzeka hawo. Yazi uma oyedwa engaba negunya lokuthi angifonele omunye angi-SMS ehlezi omunye-ke angi-WhatsApp. Inkinga enginayo ukuthi lo wokuqala ngiyamthanda uyangichaza kepha khona lokho ashoda ngakho. Lokho ashoda ngakho unakho wesibili nowesibili yafuke uyashona. Lokho ashoda ngakho akanakho owokuqala kepha unakho wesithathu. Hhayi bafethu mina ngimthanda nobathathu. Wena umfami noma lekathini ngithanda noma engasathandi. Ngingahlala kanjani-ke ngingathandi? Uma njalo kunokungiphathisa okwezinkulu. Yazi ingakho masindawonye nginokukudlalela iy'ngoma zabandunkulu. Sithando sami benginesifiso-ke. Nginesifiso sokukukhiphela eParis kepha phephisa amandla-ke iwona engenayo kodwa uthando lapho kuma kuke ngiyakutshela. Athi mina ngizokuthengela